know my heart is yours. Yahweh, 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 Yahweh. I want you to know my heart. My heart is yours. Yahweh, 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 Yahweh. Oh Lord, and God raised us up with Christ, seated us with Him in heavenly realms in Christ Jesus. And God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms in Christ Jesus. Mfundisi, I don't know if you have a different version. Verse number 7, in order that in the coming ages He might show the incomparable riches of His grace expressed in His kindness to us in Christ Jesus. Grace is not a subject. Grace is not a subject. Grace is not a topic. Grace is not a new age teaching. Grace is not a license to sin. Grace is not a permission to live anyhow. Grace is not a permission of staying the same and not change. Hallelujah. But grace, umusa. Grace, umusa. Grace is the ability of God, is the power of God that works in us. Now, the power of God, to prove that you cannot receive grace and stay the same and not change. Grace is the ability of God. Grace is the power of God that works in us. Somebody say, it works in us. Say, grace works in us. So if grace works in us, every time there is work, there must be results of the work that was done. So if grace works in you, it means grace will yield result through you. I'm starting like this month because whatever that you have heard about grace
if it was mentioned that it's a license to sin, it's a permission to live anyhow, is a topic, is a subject, is a new age thing, there is a hype around this subject of grace, I want you to know from today that is not true. Hallelujah. That is not true. Because grace is the power of God. Now, we cannot say, therefore, we can cancel the myth. I'm canceling some myths before we continue this month. Let's cancel, therefore, the myth, Mfundisi, ethi, grace is a new age subject. If grace is the power of God, if grace is the ability of God, therefore it can't be a new age hype subject, because the power of God existed before the foundations of the earth. The ability of God was in God before the beginning can begin. So grace has always been there. Hallelujah. Grace has always been there. So it's not a new thing. It's not a new age thing. It's not an in thing. You know, I've just received this new revelation of grace. It's not a new revelation. It may be a revelation to you because you have never read and searched through the scriptures to find out what is there. It can be a revelation, but it is not a new thing. Because grace is the power and the ability of God that works in us. So one thing, uzoyilalela kahle ke i-definition yami. Grace is the power of God that works in us, that works through us, and that works for us. Do I have a good teacher like him? It works in us. Grace works in us, and it works through us, and it works for us. Now, leli sentence njengoba ngilikrafta ku intentional, because ngilikrafta according to the order of importance. Can I repeat what I just said? I'm crafting this sentence of my definition according to the order of importance. Grace is the ability, the power of God that works in us, works through us, and works for us. In other words, grace must first work you. The first vital, the important thing that grace must start to do when you have received it, when you have been introduced to grace, grace must work in you. In order for it to work through you, it must first work. Oh, nikhona ma kingdom citizen emthandazweni. Before it can work for someone else through you, it must first work in you. So you see, when you live in grace, when you live a graceful life, ayisebenzeli abanye ingakasebenzi wena. Hayi uthi ingakakusebenzeli, ingakakusebenzi. Igrace iqala ikusebe ikwenzani ma kingdom citizen. Kule nyanga ngicela igrace uyivumele ibe semsebenzini isebenze bani. That grace works you because it must work in you so that it can work through you. Uma isike yakusebenza ke yila khona ke igrace seyisebenza ngawe, seyisebenza ngani? Masi sebenza ngawe bese iyakusebe. So igrace iqala isebenze wena, isebenze ngawe bese yenza njani? Bese iyakusebenzela. Athi ngiphinde futhi ngizama, igrace mama umthembi iqala isebenze wena bese isebenza ngawe
besiya kusebenzela. Akumele ke ulindele ukuthi kusebenzele ingakasebenzi ngawe. Now when we come to prayer, we are in prayer ngithi sisamthandazweni ngithi bazalwane bami. So when we come to prayer, then we are selfish people uma sizothandazela imiphumela yokusetshenzelwa umusa, kodwa singakaze sivumela umusa usebenze ngathi. Amen. Uwenze njani? Uyabona bazalwane bami, akumele sithandazele imiphumela, result of grace. We must not pray that grace work for us. If singakaze sibe faithful ekuthandazeleni ukuthi grace work in me and grace work through. Now, I want you to understand that if you allow grace to work you, umuvumela umusa akusebenze. Muvumela bani? Umusa. Akwenze njani umusa? Kuba lula ukuthi uvumele umusa akusebenzise. Ngoba usekwenzeni? Sekusebenzile. Uma sekusebenzile, waseyakusebenzisa. Angeke uthandazele ukuthi umusa awukusebenzele ngoba umusa usumbonile. Hallelujah. Uyazi ukuthi prayer can therefore, Mam Nombulelo, be really a communication between a son and a father. Uma ngempela sonke besizo understand ama responsibilities ethu. Umthandazo bengeke ube yindawo yokuzo blackmailer. Futhi umthandazo bengeke kube indawo yokuzo complainer. Ngoba besizofika emthandazweni sisetshenzwa umusa. Uma usebenza umusa, usisebenzisa umusa. Besizofika emthandazweni sesibonga ukusetshenzelwa umusa. But I want you to know therefore that grace must, angazi bazalwane bami ufuna ukuya kuleli verse, kodwa bazalwane bami sengathi ngalokho ngigcizelela la umoya ongcwele asho khona. Asivumi ukusetshenzwa. We must allow grace to work in us. Why kufanele umusa usebenze iqala ngaphambi kokuba usebenzele? Ingoba umusa lokho ozosinika kona uma ungakasisebenzi, angeke sibe neability necapacity yokubamba lokhu umusa osusenzele kona uma sinqaba ukuba usisebenze. Okunye kuyofika kufele ezandleni zethu ngoba asisetshenzwanga umusa. Umusa uyosilocate izinto sibe nazo, kodwa lezo zinto zisibulale ngoba umusa ubungakasisebenzi. Kumele umusa uqale usisebenze, ustretche size. Umingelo sifika kuMaria ithi kuMaria ivirgin. Yethi Maria, wena ofumene umusa ubusisiwe esifazane. Bese uthi
umbiko. Maria uzokhulelwa. Uzale indodana. Uyiqamba igama kuba uImmanuel inkosi nathi. Bese ethu Maria kuzokwenzakala kanjani lokho? Bese uthi umbiko. Ngoba ufumene umusa, ngoba unjani? Umusa kazomela uqala ukusebenze. Bese uthi umbiko ingelosi kaNkulunkulu noma umoya kaNkulunkulu rather. Uzoku sebenza. The Spirit of God will overshadow you. Uzoku sebe. Umufumene umusa kumele uqala ukusebenza. Leli gama elithi the Spirit of God will overshadow you. Now I want you to picture this bottle njengo Maria. Umusa uzomsebenza. Uzofika. Thoni ngesiZulu? Umenza njani ngesiZulu? Ukumsibekela, Uma yini lesisilwane konje sinamaphiko. Uma sizala iqanda. Shonini ke yini? Silenza njani iqanda? Silenza njani iqanda? Isikhukhukazi siyalisebenza iqanda. Maya isikhukhukazi silifukamela overshadowing the egg. Inhloso yesikhukhukazi ukukhipha lento ephakathi kweqanda ehama result okufukanyelwa. Bakhona abazalwane la endlini emthandazweni. Emthandazweni asize sizosetshenzwa umusa. Usikhombisa amabalo onke angcolisa umoya wethu. Umusa usikhombisa ukweduka kwethu. Umusa usikhombise la senza kahle khona. Asivumi ukufuka. Uma isikhukhukazi mbali sifukamela leli iqanda liyoze lisuke isikhukhukazi phekwe eqanda. Uma isikhukhukazi sizwe iqanda likreka bese shabadakapata bese isikhukhukazi siyezwa ukuthi hayi sesifikile isikhathi sokuyeka ukufukamela ngoba iqanda selikhiphile ikhwane. So ke ingelosi awumtshele thani allow grace to work in you. So ke ithi ingelosi kuMaria umoya kaNkulunkulu uzokufukamela uzokusibekela overshadow you, then you'll be pregnant. Said to Maria, I want you to understand this, Nokphila. Grace is a person. Grace is a tell you why I'm saying this. Uthi Maria makwenzeke kimi njengokusho kwakho. Shuthi njengokwentando kaNkulunkulu, ngoba le voice ezokhuluma ithunywe uNkulunkulu. uMaria kumele ayinike permission igrace kuba yenze. So you only give permission to a person. Abangizwanga bazalwane. uMaria had to give consent. Had to give permission. So grace will not work you unless you permit grace to work you. Grace akafani nedlozi lakini nendiki lakini okuthwala ingene ngenkani. Akafohla kavondli. Akafani nogogo wakini owafayo engenawo ngisho usaphi ofika kufunda umatric uthi uvondlile nje uvele wangena ingane ayisasifuna isikole makuhanjwa kuthiwa ugogo uphekwayo. Hayi, grace
ask for your consent, ask for your permission. Makwenzeke kimi mawuke washo njalo, then grace will start to work in you. Look at your neighbor and say, allow grace to work in you. I find grace saying, ngime emnyango ngiyanqonqoza bese lithi noma ubani onginiki consent, noma ubani onginiki permission, noma ubani ovulayo uthi kumuso ngenza njani mina ngiyangena bese thola ibenefit lovulile yokuthi mina ngenze njani ngidle naye. Yabona indiki lakini nedlozi lakini lingena ngenkani kuthiwa livondlile, kuthiwa likuphoqile, kuthiwa nkosami ubesewa avele awaphoqoke akweqe ukhenwe yidlozi. Into engafundanga yagcina kasab A. Wena usetertiary doing your final year, uhambe emva kwalokho uyoboshwa ngeintambo, phoqwe into ifuna ukusebenza kuwe, ifuna ukusebenza ngawe, ekugcineni ayifuna ukukusebenzela. Umusa uhlukile le ifika ingene ngenkani ithu izosebenza ngawo, uthi ungene ugogo umfana kuthi ungene ugogo mayihamba umfana thathakaza gogo kumfana, umfana ungene ugogo thakaza gogo umfana. Ifohlile ingene ngenkani lento ayicelanga permission lento futhi izokwenza ube uncomfortable, izokushintsha ebulilini bakho ebudodeni bakho kuthiwa thakaza gogo uyindoda undoda faka isiketi sebhayi bese kuthiwa izosebenza ngawe. Angithi kuthiwa izosebenza kathi kuthiwa izosebenza ngawe ayizukukusebenzela kodwa wena ngoba le tertiary ongayiqedanga ngeke kuthiwa lo muntu ufikile wakunika impendulo ubhala ukhona nokwathola i-degree ukuphazamisa ufunda ajika ngakuniki nanama answer e-exam. Kumele wena uyeke isikole ontanga yakho mhlawumbe graduate wena uthimula isinemfu uhleze ecansini unebe uyindoda. Usho lento ayikusebenzeli wena kodwa umusa uhlukile. We can't even compare. Bazalwane bami, bazalwane bami, baqasho ntanga yakho ulibele yibomvu. Ukhona niphakathi kwethu oke watshelwa kathiwa wena khona indiki yini ngikhulume kanje moya ongcwele ngizokutshela ungayilaleli leyo nto yamukela umusa ubumusa ukusebenze. Let grace work in you. It has a benefit. Kusetshenzwa umusa uyakusebenzela ufika ukusebenza usebenze ngawe bese wenza njani utshele lo sedothana uzokusebenzela umusa. Ya haleluya mthandazwe umusa uzokusebenzela uzokusebenzela umusa. Uyibopha ngebomvu uyibophe ngeintambo uhambe ngathi uyinja eboshiwe boshwe amaqakala uboshwe yonke indawo uboshwe ngisho esinqeni uyisiboshwa nje uyisiboshwa sento engeke ikusebenzele ekuyuzayo ngoba isebenza ngawe kuphela. Kanti umusa uyuzana uqala usebenze wena ukuze usebenze ngawe. Lalela ke mase ukusebenza ngawe akusebenzi wena kodwa kusebenza wona usebenza ngawe bese wenza njani futhi ubusa bese uyakusebenzela.
uMaria owasetshenzwa umusa wasumusa usebenza ngaye kathi umfukamela umusa womsebenza ngesikhathi esezala uJesu umusa wasusebenza ngobani ngoMaria ngoba uJesu waba impendulo yabantu abaningi ngisho kuphileni kwakhe kade ezalwa uMaria waba impendulo yabantu abaningi ngoba umusa wasusebenza ngoMaria kodwa egcineni nomusa wamsebenzela mawuJesu sesiphambanweni uthini kwizwi lakhe lesini ubona uMaria unina before agebisa ikhanda uthi bayibona unini uthi mama ebheka indodana uthi indodana bheka umusa usebenzela uMaria manje umtholela indodana ezombheka umsebenzela uMaria umsebenzela ngisho semanxabanxeba uJesu kodwa still wamtholela indodana masukusebenzela umusa mfethu ukusebenzela esimeni la ngasakho ubani wayengacabanga ukuthi uJesu sangakhumbulana noMaria ekubene ezwela ubuhlungu bokushawa masukusebenzela umusa masukusebenzela umusa ngani yakwethu ukusebenzela la nawe obungazi konje iwona ozongisebenzela ukusebenzele kodwa umusa kodwa ngoba ngwavuma kusetshenzwa elithini verse silifundile. Then he picked us up and set us down in highest heaven in company with Jesus, our Messiah. Verse number 3. We all did it. All of us doing what we felt like doing when we felt like doing it. All of us in the same boat. It's a wonder God didn't lose his temper and do away with the whole lot of us. But, verse number 4. But instead, immense in mercy and with an incredible love. Ukusebenza kabani lokho? Ukusebenza kabani kaNkulunkulu. Angithi uyawezwa amandla kaNkulunkulu lawo. I-ability kaNkulunkulu thina besenza umathanda. Wangayiluza kodwa ithemba. Kodwa ngamandla akhe verse number 6 instead he did what? Wasenza njani? Immense in mercy and with an incredible love. Verse number 5. He embraced us. I said, grace is the ability of God, not your ability. When wawenza umathanda, phila isinom kanjani kodwa ienga kaNkulunkulu wayibamba. Umusa wambamba, the merciful God. Then he embraced us. He took our sins, dead lives, and made us alive in Christ. Wasenza saphila kuKristu. He did all this on his own, with no help from us. With no help from us. So umusa udinga ukusebenza kwakho. Ngicela ukuphinda futhi umusa udinga ukusebenza kabani? Awudinga ukusebenza kwakho. With no help from us. Asikwazi ukusiza umusa. Bazalwane bami, umusa ukusebenza ungafuni ukuba umsizi womusa mawukusebenza udedele ukusebenza. Akuyikho area empilweni yakho othi musa ungangeni ngapha. Ngizozenzela mina. Kodwa umusa mawukusebenza uvumele udedele kuwo wonke ama areas empilo yakho, kuwo wonke ama spheres empilo yakho. Uma usetshenzwa umusa ungawufuni ukusiza ngoba umusa awulidingi usizo lwakho. Awungicela umtshelo seduza ukuthi akawucela usizo lwakho. Awulicela. Kalicela usizo lwakho. Yeka lento yokufuna ukumsiza. Yabona abanye bethu siyamvumela kwi-area ethile ukuthi akasebenze. Kodwa kwenye area sicela ukuzenzela. Kodwa umusa ufuna ukusebenza onke ama areas empilo yakho. Umusa ungangisebenza nje spiritual anginankinga vele nami ngifuna ubhabhaza.
But umusa mawufuna ukusebenza psychological, emotionally, financially, awukwazi wena ukuvumela lapho. Wena oxoxela umusa ukuthi uyabona nje lento injena nje. Cha ke lena Nkosi yami ngeke ishintshe ke kungashintsha nje konke ngami kodwa lena Nkosi yami ngicela nje kwazeke ukuthi bandla uNkulunkulu uyongixolela. Ukuzizwa umusho njalo? Sanibona nemthandazweni. Nangihleka manje bantu abami. Ukuzizwa umusho njalo ukuthi cha uNkulunkulu uzongixolela ke bandla. Uyabona ke Nkosi yami ke ukuthi ngiyakholwa phela khona ukukholwa. With no help from us. With no help from us. He did all this on his own with no help from us. Cha khona ngikholwa impela kodwa nje nabazalwane phela futhi ngicela ba-understand. Yabona nje ukuthi angithandi uyabona ke maseke. Vumela umusa ukusebenza naloko akwenze njani umusa. Uthi nje hayi ngeke cha ngeke hayi bandla ngeke nalokho kudinga ukusetshenzwa yini kuvumela nginjena ke mina nginje unjani udinga ukwenziwani usetshenzwe yini grace works in us. Grace works in us. Grace works in us. Yafana ukuwasebenza ama emotions akho umusa. Uphokoze lento ye short temper. Musu kuzufune lento ye short temper ukuyilakanisa nogogo uLosilina. Nogogo uLosi, hawu lalo ngafakwa gogo wami we. Lento kagogo uLosilina, ugogo uLosilina kahlangananga nomusa. Wena usuhlangane nani? Umusa kumele ukwenze njani? Masukusebenzele fanele ungabusafana nobani. Awu niyangizwa ma KC. Niyangizwa emthandazweni. Yes. Yes. Umusa kumele ukusebenze. Oh bazalwane bami. Fanele umusa ukusebenze ize le DNA kagogo uLosilina ingabi kuwe kodwa kuwe kube khona iDNA yomusa. Azwakala uApostle Paul athi azuKristu ayenziwe njani abunjwe kithi. Azwakala uApostle Paul athi akusemina ophilayo kodwa uKristu phila kimi. Your DNA setshenzwa umusa. Kusale lona ke ikhala lika gogo uLosilina. Yaso ke isiphongo sika gogo uLosilina ke kusale sona. Kodwa oh bafowethu. Ukusebenze. Allow grace to work in you. Uyabona ngiyakholwa khona ukukholwa kodwa uyabona ke lento yokusonda usho sibiya uyindoda yazi indoda masizothi ngiyakholwa phela kodwa lento yokusonta ke masizokwenza ukuthi ke sekuvuka ubuzulu hlatshwayo sekuvuka ubuzulu bakho sekuvuka ukuthi wena umzulu uthi yabo khona ngiyakholwa kodwa nje yabo lento masizokwenza ukuthi ke yabo nje lento yokusonta ke nje masizokwenza ukuthi ngivele ngidelelwe enye insizwa nje umusa mawukusebenza ukukhipha ubuzulu akasho yini uApostle Paul today akusekho mGreek akusekho mJuda ubuzulu bakho ubuXhosa bakho ubumpondo bakho buyaphela mawuse
wasetshenzwa umusa. Ngilishaya manje mina ikhadi. Angizwana ukudelela umfazi kanjalo mina. Ngizwa ngisho ubaba wami yabona. Yabona ubaba wami unqaba yembube wayengadelelwa kanje. Kusane DNA kanqaba yembube. Vumela umusa usebenze kuze kuphume iDNA kanqaba yembube kusale kaKristu. Abathi mabemdelela what it's counted all joy. Say grace work in me. Oh, can we pray? Say grace work in me. Say grace, I allow you to work in me. Grace, I permit you to work in me. Grace, I allow you to work in me. In Jesus' name. Sit down. Grace must work you. Without your help, all you have to do is to give consent. Then you don't help grace. Grace will work you. Once you give consent, give him consent in all areas of your life. Mina ngakwenza konke ke. Ngakwenza konke ke. Kodwa nje sekuthiwa kunikele nje. Mina shamthi awufaka nje 5 rand wami futhi ngofaka ngesibindi ngize ngiqhenye. Kusho umuntu ongakawuvumela umusa usebenza ama finances akhe. Usazenzela yena lapho. Angithi nje ubungawuvumeli nje ukuthi ukusebenze kuma finances akho kusho ukuthi ngeke ukusebenzele kuma finances akho ngoba si establishile ukuthi mawuke wakusebenza uyokusebenzela. Hayi. Grace must work in me in all areas of my life. Yes, verse number 6. Continue, Tandy. Then he picked us up and set us down in the highest heaven in company with Jesus, our Messiah. Wasithatha yona, wasibeka, wasihlalisa endaweni ephakeme zasemazulwini kanye noKristu Jesu. Yes. Amandla kaNkulunkulu asithatha sibeka sihlalise endaweni ephakeme zasemazulwini kanye noKristu Jesu. Now God has us where he wants us. Mawuke wasetshenzwa umusa uba yilokhu okufunwa uNkulunkulu. Angiphinde futhi. He has us where he wants us. So once you allow grace to work in you, you become what God wants. That is why kuba easy therefore for grace to work through you, because you have become what God wants you to be. Ay, cela ubukelo seduze kwakho umtshele. Ngitshela ngiqedwe ngisho. Hayi bengifuna ukubona ukuthi ningizwile. Hallelujah. When grace has worked you, when grace has worked in you, you become what God wants you to be. Then it is easy, therefore, for grace to work through you, because you have become what God wants you to be, because you allowed grace to work in you. Mtshele into engiqedwe ngisho. Khona abahlekayo nje. Noxola wena wangatshela umuntu lapho. Ngiyanibuka njalo ngifuna ukubona ukuthi abantu bayamxoxela noseduze kwakho. Ninjani kulomthandazo? Ningizile bazalwane ngithini? When grace has worked in you, you become what God wants you to be.
so that grace can work through you, because grace has worked in you. Ngizwela bazalwane bami, cela ukusho ngezulu. Uma umusa usukusebenzile wena, uba yilokhu uNkulunkulu afuna ukuba yikho. Bese kubalula ukuba umusa usebenze ngawe ngoba umusa usukusebenzile. Kuzwakeleka ngithi bazalwane bami, lokho engikushilo mina. Okay? In order that in the coming ages, in order for him that in the future, yeah, he might show the incomparable riches of his grace expressed in his kindness to us in Christ Jesus. In the future, umusa kaNkulunkulu uzovela, uvele kithi. Ngoba sesiuvumelile ukuthi umusa usenze njani? Kulomthandazo yilokho ebengizokusho. Allow grace to work in you. Allow the ability of God to work in you. If grace has worked you, you will be in a place where God wants you to be. And when you are in the place where God wants you to be, the grace of God will be seen, will be expressed to you in Christ Jesus. Kuzwakele bazalwane bami? Can we stand on our feet? Now listen to me. There are spheres in your life, or there are areas in your life where you fail. And you know this, that in this I fail. Maybe emotionally I fail. I fail to have emotional intelligence. I fail to control my emotions. Maybe financially you fail. You have debts. You're swimming in debts. Don't even enjoy your pay. Maybe psychologically you fail. You don't have psychological intelligence. You have short memory. You can't think, you can't reason. Kahle. Maybe spiritually you fail. You can't pray for an hour. You can read the word. Don't try to help grace. Allow grace. Do what? It is impossible for someone who have met grace and allowed or permitted grace for grace not to work in them. It is impossible that you can allow grace and that area and education is shortcoming yako. You still have weaknesses. But if you allow grace to work you, not that you want grace to understand, but permit grace to work that area. That area, you know that area. If you allow grace to work you in that area, grace will work you. Umusa uzokusebenza. Mvuyisi, uvukile? Oh, ngithulele. Ngibonje. Nilale Mvuyisi ebusuku masilele. Nilale. Ubusuku obokulala. Mazithi nje 9 ulale. Cima amafoni ulale. Kuyalalwa mfana wami ebusuku kuyalalwa. Ubusuku ukulala ukuze umusa ukusebenze noma ulele. Umusa uyakusebenza noma ulele. Niyangiphikisa nibazalwane. Umusa uyakusebenza noma ulele. Angithi iBhayibheli liyasho lithi uyabenzela okuhle. Abalungileyo ebusuku benjani? Mhlambe nje amanye ama-areas empilo yakho awalungi nje. Awulali. Ngoba umuthi ufuna ukufika usulele, uyakwazi mawubhekile ukuthi uzolokhu urizina nawe ufuna ukuwusiza. Lala.
khona uzokusebenza. That grace will work in you. I'm very, very serious, bazalwane bami. Allow grace to work in you. So I want us to go to prayer. Angifuni senze njengabaFarisi. Angifuni sifarise namhlanje. We are in a month of grace. We need God's ability. Our abilities fail. Yabo? So angifuni sime empambanweni zomgwaqo senzele abantu basizwe. But ngifuna uye kwi-closet, kwi-intimacy yakho no baba, and say, I allow grace to work this area of my life, to work this area of my life. In this area of my life, I have this shortfall. Grace work in me. Work me. Ngisebenze. Ngicela umusa ungisebenze lana la. Lana ke ngiyazi ukuthi ngihluleka ngempela, yawucela umusa ungisebenze. I want you to be honest to your God. Can we close our eyes? Can you move where you are standing? Find your place. Find your closet.